Ngiyacela ukubengelela ngoma nguthobani sangoma esibulonye ezinye sibula ngamathambo. Bathi ukhobala usandla sensimbi. Soba sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Dela nje bathatha umanzi olwandle umanzi ababayo. Ngizocela ukuthi ke lona upart 2 wesithunywa nedlozi. Ngiyacela ke abanamadlozi amakhulu nethunywa ezinkulu. Noma bengayindlula le video. La ngizoqonda ukukhulisa abantu. Kwakunabantu into zabo ezingalungi kanti eqinisa abalazi. Uma uzongena ephehlweni noma uthi uyolungisa isithunywa konje nithi niyasikhuphula khona lokho. Uma ukwenza lokho unezinhloso zakho, uneyinjongo ezithize ngakho. Mhlambe ethi umuntu hayi njoba ngiyongena ephehlweni kimi abantu besilisa abahlali, kimi abantu besifazana abahlali, kuthiwa mangangena ephehlweni bazohlala. Maze sengisilungisile leso sithunywa noma lelo dlozi bazohlala. Ayikho leyo nto. Idlozi nezithunywa akuzona izidumo, akuzona izithutha. Ngoba ngizokwenzela isibonelo. Abantu abadala babehlakaniphe kakhulu. Babekwazi ukubuka isikhathi ngelanga. Noma ilanga lingekho ekutshela ukuthi ubani isikhathi. Sengisho ukuthi ke ungafuni ukuyibambezela. Mawuthi usungenile ephehlweni, ungenele lezo zinto lezo ukuthi kunezinto zakho ezivalekile, kunezinto zakho, ngeke uzuyithole leyo nto. Noma ungathunywa kulowo muntu kuthiwa hamba uyothwasa lapha uyothatha umsebenzi. Lo msebenzi oyothatha mawuthathelwa izizathu zakho zokuthi hayi njoba ngiyothatha sengiyazi ukuthi manje sengizoba naye umuntu ostraight engithandana naye. Iyeke leyo nto. Ngapusawuthatha ngoba uzosuka mesuthi wena uvaliwe ugobela ukuvalile. Awufika futhi nalapha ikhanda lakho laqina labakukhuni uzojika futhi wakhulumela safuthi uzojika futhi mesuthi uvaliwe. Ngoba ngalesikhathi uthwasa noma ngalesikhathi uthunywa kumuntu kulowo muzi fanele ufike uphile impilo yaloyo muzi, impakamo yakini uyishiye kini, uyophuma nayo ke lento lo msebenzi usuyolanda wethongo kulowo muzi. Nazi noma ngezwakalayo. Inhloso yami ukuthi kulonyaka noqale ngendlela eright. Ningahambi nithwasa lapha. Awusekho manje usungene lapha. Ngixola kade khona okusangiphazamisile. Ungathi ke mawusuhambile usuthwase lapha wathwasa lapha into zakho azilungu wena abantu bahluleka ukuthwasisa ngoba yini ibeka impakamo. Yeka impakamo. Beka impakamo phansi. Ulungisa izinto zakini zizolunga. Ungangeni nolwazi lakho. Abanye ethi umuntu osengenile usengena useyazi ukuthi ubani wathi. La inkulumo yami ukukhulisa wena. Ukuthi kube nezinto ozehlisayo uma uyidinga, uma uyifuna. Ungangeni wazi. Wangena wazi uzophuma ungazi. Kodwa ungene ngazi uphumazi. Lo nyaka ke angithandi ukuthi nihlupheke nhlushwa amadlozi nanethunywa. Thwasa ngoba kufanele. Ungathwaseli izathu zakho. Ubuzwe kuthiwa nazi ivalwe yithongo nawe usuyagijima uyothwasa. Ngeke thokoza uma nguthobani.